Lezi izindaba zo1KZNTV oyifundelo samliso weNgqulunga ngibingelela mbukeli nazi-ke ihamba phambili usungula namhlanje. Umengameli wethuleke inkulumo ngesilo Udinuzulu iDA iqinisa umkhankaso wekhetho kanti meya yasemfolozi ihlangane nabafuyi. Kugujoke iminyaka eli-111 inkosi Udinuzulu kaCetshwayo yakhothama ngonyaka u-1913. Inkosi Udinuzulu ke yaba inkosi yamaZulu kusukela mhla zingama-20 uNhlaba ku-1884 kwaze kwaba ke yakhothama ngonyaka u-1913. Wangena ke esikhundleni sikayise inkosi uCetshwayo waba inkosi yokugcina ke yamaZulu kuhlonishwa ngokusemthethweni ngamaNgisi. Izwe lakwaZulu ke labe liselihlukaniswa laba izindawo ezincane ezili-13 ngamaNgisi ngemuva kwempi yamaNgisi kanye namaZulu. Nokwalandela ke Udinuzulu owaphatha ke enye yazo. Inkosi Udinuzulu wabesetheswa ke icala lokuvukela umbuso waseNgilandi okwathi ke segetshiwa adingiselwa ke eSentelina kusukela ngonyaka ka-1886 kwakunyaka ka-1898. Waphinda kwatheswa icala elifanayo malungana ke nokuphekula inkonzi bukaBhambatha kaMancinza okwathi ke angagwetshwa wadingiselwa ke eTransvaal kusukela ngonyaka ka-1907 kuya ku-1973. Ethula inkulumo yakhe umengameli wezwe Umgubhweni wokubungaza iminyaka eli-111 uthi ke inkosi Udinuzulu ifanele ukukhunjulwa ngamagalelo yayo okulola inkululeko yamaZulu enqoba ke yamaNgisi. It is a great honor to commemorate and celebrate the life of King Dinuzulu. Sithanda ukuthi we must lift the image of this commemoration sibeke kumphakathi wala eSouth Africa ukuthi abantu bakithi bala eSouth Africa bakwazi ukubona kahle ukuthi inkosi lena esikhumbulayo namhlanje bekiqhawe lamaqhawe phakathi kwabantu abaningi aba-akha lesizwe. Sibonise futhi ukuthi bekuyinkokheli yalo lonke leli lase-South Africa, hayi kuphela lapha e-KZN. Kulapho ngithi ngithanda ukuthi lokho esizakusho abantu abaningi noma bakuphi na eLimpopo, eMpumalanga, eNorthwest, eWestern Cape bakwazi ukuqonda kahle ukuthi lenkosi lesisilo esisikhumbulayo namhlanje bekuwumuntu onjani na. It is your majesty for this reason that we honor and commemorate the life of your ancestor, King Dinuzulu, as we also celebrate 30 years of democracy and freedom. It is a freedom that many, including Yesilo Udinuzulu, also fought for. Ukuze sibe lapha namhlanje sibuka leminyaka e-30 edlulile sifanele ukuthi sidlulele nasemuva sibone kahle ukuthi imisebenzi eyayenzwa ngabanye abeze phambi kwethu ukuthi bayenzeni na ukuthi sithole lenkululeko. Isilo esihlalele njengamanje isilo umisizwe likaZwelithini uncome kakhulu kamagalelo esilo sasosuthu ngomzabalazo kulela isizwe samaZulu. Nina bendlovu usuku lwanamhlanje ngicela ukuba ngibonge wonke umphakathi walapha kwaCeza namhlanje. Ngibonge kakhulu, ngibongele indlunkulu ngoba lokho kwenziwe uhulumeni wesifunda yobe kuhle nabanye ukuthi bayafunda ukuthi kumele sihlale siwakhumbula amakhosi njengoba sihlale sikhumbule ilembe njalo ngenyanga kaSeptember la sebakhona kwaDukuza. Ngicela ukuba ngiphakamise sengivala nina besilo ngibonge umongameli wezwe
lase South Africa umongameli wethu angazi ukuthi nisizwe ningambonga ngani ukumela iqiniso kumnyama kubomvu. Kunzima ke niyazi ningabesile ukumela iqiniso. Amnanjana manga amnanda manga kodwa iqiniso libhlungu. Angithandi ke ukuhleba ngikhuluma nangu khona phambi kwami siyisizwe namhlanje siyindlunkulu. Mongameli siyakubonga ingathi uNkulunkulu engakumela siyohlezi sikudinga njengobaba wethu njengomongameli wethu namhlanje nakusasa ukuthi nabanye umongameli abawulandela emva kwakho indlela beyibuzwe kuyo. Amakhosi, izinduna, ubuholi besifundazwe, izitombi, omama nomphakathi nje bebeyingxenye ke yalolu suku. Inhlangano iSvananda World Peace Foundation ibungaseke impilo kaMdlongomane owabuza mhla ziyi-12 kuNdasa ngonyaka ka-2021. Umsunguli walenhlangano iSharanramchimen Mabhekazulu ubememeke izicukuthwane ezahlukene uzobungaza impilo Yesilo esabuza. Sisendaweni yaseMadlankala nokuyilapho kuqhubeka khona umcimbi wokubungaza impilo Yesilo uMdlongomane esiyakhothama. Lo mcimbi uhlelwe yinhlangano iSvananda World Peace Foundation. Umsunguli walenhlangano iSharanramchimen ekhuluma nethimba lesindaba uvezile ukuthi kubalekile ukuthi kukhunjulwe okanye kubungaza amagalelo eSilo esesakhothama uMdlongomane. It's very historic for us when we come together once again during the month of March to commemorate the life and times of Umgubho. Yesilo Skulu, Bachan Pumastiwin, UZWELITHINI. We give all praise and we salute His Majesty for his commitment towards his people, especially for the underprivileged in the province of KwaZulu-Natal and South Africa at large. We are here, we've got dignitaries in Ndlunkulu Gwabini, in Ndlunkulu Mamtiza, in Ndlunkulu Gacheni that is with us, Amakhosi, Akona, religious leaders and the community at large. And we thought that it is so important to have King UZWELITHINI Goodwill Kabeko Zulu Wellness Day, where we have the health department, the Cancer Association, Sanka, all that are part of today's event. We basically giving the community a chance to get themselves checked in terms of diabetes, cancer, and various other issues that they face. Also, we have ACT Foundation that is also looking at the eyes of people. Ekhuluma nethimba lesindaba ukuvezile ukubaluleka kokugcinwa komhlaba nokuthi abantu kumele balime nokuyinto eyigqugquzelwa Yesilo esesakhothama uMdlongomane. Well, Yesilo was very clear that people must take care of their land and till the land, and food security was the key issue in all his speeches that I've known him. People must start to become self-sustainant and start to plant vegetables and actually even make a living of it. And unless they start to do that, then only you'll be able to, sustain families and even earn a good living through that. Sitholele lithuba elingayizivele lokuthi kube yithina esihosta lo mcimbi wokubungaza nokukhumbula isilo sethu sikandaba uMdlongomane oshiyile eminyakeni edlule okhothamile. Sijabula kakhulu ukuthi sitholele lithuba elinganelebayo ngoba siyafisa ukuthi igama lakhe lihlale limile njalo. Nathi siyabaleka ekutheni igama lakhe lihlale likhona emlandweni. UNdlunkulu kaGwabini ekhuluma nethimba lesindaba uzokwazi ukuthakasela kakhulu okwenziwa yiSvananda World Peace Foundation ngokuthi kubungazwe impilo Yesilo uMdlongomane sesakhothama njengoba sazi ukuthi Yesilo sihlanganisa iminyaka emithathu sakhothama. Sijabulele kakhulu ukuthi abe nento eyisikhumbuzo sikamntu lokhu ngiyakuthiya
Usiphethe kabi lokho wengane yami ngoba siyabona ukuthi abantu engathi abanakeli lutho kukho konke imfundiso ayibafundisa ngazo ukulima nokusebenza nokwakha amakhaya nje ziningi kabi izinto uMdlokombane abesithatha isizwe esikhuphula ukuze sikwazi ukuzenzela nokusebenza nje umuntu aphile ngendlela yokusebenza. Phela siyafisa nathi njengomndeni ukuthi umsebenzi womntanami uMdlokombane omkhulu kangaka ungafi nje. Isizwe ngoba isizwe besiphakamisela phezulu sifuna ukuzenzela nokuzakhela izinto nokusebenza emakhaya. Lokho nje nathi sifisa sengathi bangaqhubeka. Siswele abantu abazilokhu begqugquzela ngoba nenduna sengathi ziyakhathala ngawubuka. Umcimbi wanamuhla buhanjelwe izihambele ezahlukene okuhlanganisa izitombi kanjalo namabutho nabonakala eviliyela ejabula ukubungaza impilo kaMdlokombane. Ezigabeni 1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMadlankala. Amaqembu ezepolitiki aqhubeka nokuhambela izindawo ezahlukene ukuqinisa imikhankaso yezokhetho kanye nokwenza izibophezelo kubantu uma kuwenzeka bebanika amandla ngevoti. Upholi be-DA ubebuseverem xoxisana namalungu omphakathi ngezethembiso zabo zokhetho. Abegcwele ihholo eMount View Everalem amalungu omphakathi nabalandeli beqembu iDemocratic Alliance ukuzolalela loyo owaphakanyiselo sobundunankulu kwisifundazwe KwaZulu-Natal. Ekhuluma nezikhumbi zabantu kuleli holo ukhulume ngodaba lukagesi ukuthi abantu bebengamnika amandla okuphatha lesi sifundazwe bazokwazi ukuyinqanda indaba yenkinga kagesi. But friends, to grow this economy, we know that our number one problem is the lack of electricity. Ukuhamba kwagesi. No business will invest in a province that has no electricity. Load shedding kills jobs, it kills productivity, and it costs us 1 billion rand every single day. The national government has failed to ensure a reliable power supply and insists on an outdated model of state-led power generation. Lento ka Eskom ayisasebenzi. Load shedding is a direct consequence of a party in government that continues to rely on corrupt and an incapable state. The solution to our problem here in KZN is to increase generation outside of Eskom. Fanele siyongqongqoza ngaphandle kwa Eskom ukuthola ugesi lana esifundazweni by allowing private suppliers to emerge, to allow competition, improving service, increasing supply, and ultimately reducing costs of electricity. We can solve our electricity crisis. So when I am Premier of KwaZulu-Natal, I will end load shedding. And we will do this. Udaba lamanzi lusayinkinga kule ndawo njengoba ziningi insuku la khona bengaphumi impikisho yahlukene ihlasele futhi kulona leli sonto. Upapasi uthi zonke lezo zinto zidinga ukulungiswa ngoba kuyimanje sekuqhutshwa inkohlakalo ngodaba lamanzi emva kokuthi indawo eziningi seyithola amanzi ngamaloli. Kusanabantu kulesifundazwe abaphuza amanzi nezilwane. Ogogo nomkhulu emakhaya abaphila nezilwane kodwa uhulumeni uthi uyasinakekela. On the south coast, tourism is collapsing as Ugu fails the people. And every turnaround strategy and every intervention has failed. So when I'm elected as your Premier, I will guarantee that there's water in every tap by establishing a provincial infrastructure agency dedicated to solving water and sanitation problems. Kodebogo Sibisi, usindaba ze1KZNTV, kuchannel 261, ngiseverelem eThekwini. Asike sithi hulu kweqedolo sobe siqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli indaba ze1KZNTV nazi-ke esithi zona ehamba phambili namhlanje. Umengameli wethuleke inkulumo ngesilo Udinuzulu, iDA iqinisa umkhankaso wekhetho kanti meya yasemfolozi ihlangane nabafuyi.
Abafuyi baseshayamoya kwesakamthetho ngaphansi kumasipala wasemfolozi bathi ke ziningi izinselela ababhekene nazo njengabafuyi bakule ndawo njengoba ke kunesimo sokushoda kwamanzi. Omunye abafuyi uKenneth Mkhwanazi uthi baphoqelwe ukuthi ke bawathuthe ngamabhakede endaweni ekude ukuze bekwazi ke ukudipha izinkomo, kanti okunye ke kuyinselelo ukushoda komuthi okudipha izinkomo nabathi kuthatha isikhathi eside ukuthi ke bawuthole babe sebenxosa inyanga uhulumeni efanele ukuba ke ingenelele. Bakusho lokhu ke ngesikhathi imeyaka kamasipala umfolozi uXolani Bhengu ehambele kule ndawo ke uzoxoxisana nabo njengabafuyi ngeziselelo ababhekene nazo ukuze bathole isixazululo. Abafuyi basemfolozane kwesakamthetho ngaphansi komasipala wasemfolozi bathole ithuba leyingqayizivele vele lokuthi behlangane nemeya yasemfolozi ukuxoxa ngeziselelo ababhekene nazo bengabafuyi. Ukuhambela kwemeya kubanikeza ithuba lokuthi beveze izinselelo zabo, ezinye zazo kuhlanganisa imithi nemijovo yemfuyo, ukushoda kwamanzi nokunye. Njengamanje nje umtsiza kusebenza yedipa, umuthi wedipa sibuye singakwazi ukuthola kahle ekhulumeni. Njengamanje nje sithola isigubhu esodwa esu10 litha sikufuneka masidiphe inyanga eyodwa kabili enyangeni, kanti kufuneka sidiphe ka4 enyangeni njengosikhathi samakhizana. Size ke sigwabe ngemali yethu yezingane siyothenga umuthi. Ilokho ke sizame ukuthi ake sisizakale ngakho ukuthi umuthi ake siwuthole ngendlela efanele. Isiphehli samanzi iwindmill asilungisele ngoba ivele yayivele ikhona sekhona nendawo yanamapipe akhona. Ebese esilungisela isibaya semfuyo yethu ngoba isikhwama sethu siyaxeka, esihlala silungise ngaso isibaya sithenga ibonda. Manje ubese kuba umuthi wokudibhisa izinkomo. Uthatha isikhathi eside ukuthi izinkomo zidiphe njengoba sezinezimfamele eziningi manje inkomo esifuye. Bakuvezile ukuthi ke bengakuthokozela ukuthi behlelelwe izindali lapho bezokwazi ukuthi ke bedayise enye imfuyo abasuke sebeyikhipha njengoba ke iningi labo kuyisona sinkwa sabo abaphila ngaso. Siyazifisa nezindali zibe khona ukuthi uma kukhona inkomo esichithayo sikwazi ukuthi sichithe njengathi thina sifundisa ngazi ingane siyondlewa yizo sinamuntu umsithebele kuzo imfuyo yethu yonke. Leli dip laseshayamoya lihlanganisa amawadi amathathu akhele le ndawo. UBhengu ke uthi basezihleleni zokuthi behambele nakwezinye izindawo. Lolu hlelo kwehlanganisa nokuthi ke abafuyi befundiswe ngenkomo yezilwane nokubaluleka kwayo. Isiqalo lesi esizosibhajektela kahle onke amadipha angaphansi kwasemfolozi sizohambela ngalolu hlelo ngoba kuyiqiniso ukuthi abantu balithakasela. Ingakho simeme udadewethu uBraman ngoba ungomunye wabantu abenza ama-auction. So senzela kona ke lokhu ukuthi ke sizokhuluma nabo sibafundise and then bese yangena ke eshuthi laba basuka benesifiso sokudayisa inkomo indali bangaxhumana kanjani naye indali izoba kuphi nakuphi nabo. Kwethuleke ngokusemthethweni umjaho obanjwa minyaka yonke iHerigwala Marathon, kanti ke kulonyaka usubanjwa ngokwesishagalolunye. Imiyaka kamasipala wesifunda iHerigwala uzama unxumano uthi lo mjaho ukhula minyaka yonke njengoba ke uhlanganisa nabasubathi abaqhamuka emazweni angaphandle. Kulindele kubanjwe ngempelasonto yephasika umjaho waminyaka yonke iHerigwala Marathon. Lokhu kuvezwe imiyaka kamasipala wesifunda iHerigwala uzama unxumalo ngesikhathi kwethula lo mjaho ngokusemthethweni. This marathon lesikiyona njengamanje silontsha okwesi9. Inhloso yayo eziHerigwala siyigama le district and siyafuna ukuthi igama lika baba uHerigwala lihlale likhona njalo ngoba abanye abantu ababagijima mabefika la bayasibuza ukuthi kungani kuthiwa iHerigwala Marathon bese siyasho ukuthi no siyibiza ngegama le district ngoba ifundwe idistrict okukhona omasipala abangaphasi kwale district okumzimkhulu kanye nomasipala waseBhlebezo. Le marathon lena yethu sijabula kakhulu ngoba iba nalo isasasa futhi into esijabulisa kakhulu njengamanje iqale early izokwazi ukuthi abantu abaningi bakwazi ukuthi baqualify kuyona. Ubese veza ukuthi lo mjaho udlala indima enkulu ekuthuthukiseni umnotho wakulesifunda. Uyayidlala kakhulu osomabhizinisi la ngendlela egcwala ngayo kuyathengwa ezitolo zabo kube busy, abanendawo zokulala njengama B&B, abanye babagijima nezinye izicukuthwane ziyeza zizolalela ngapha zivuke ekseni kakhulu ziattende ngoba lo mgijimo uzoba ngomhla ka31 ngesonto
u42.2 uzosuka eIBS Police Station uyophelela eXhopho High School uqala wona ekseni kakhulu ngabo 5:30 then bese kuthi u21 aqale ngo6 then u10 aqale ngo6:30. Umongameli weKZN Athletics uthi bayawuthakasela kakhulu lumjaho ngoba ulekelela abasubathu ukuthi bazilungiselele iComrades Marathon. Into yokuba khona kwalomjaho kule ndawo esifundazweni iHerigwala district iyinto enhle kakhulu ngoba isondezela abagijimi bala endaweni imijaho ezobenza abaqualifyele ukuyogijima iComrades. Uzokhumbula ukuthi iComrades ka2024 i-uprun umzila ke osetshenziswayo kulonyaka umzila ohambisana nesikhathi ngolimi lasemzini singathi the route of the race is fit for purpose ngoba umuntu ozoyigijima uzobe simlungiselele ukuthi akwazi ukumelana nobunzima ayohlangana nabo kuComrades Marathon ngomhla ka24 ngomhla ka9 kuJune. Lo mbiko benothulelo uZamando Sicele kwezindaba ze1KZNTV ngisemzimkhulu. Asiphinde futhi seyitolo sokuyasiqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke bekuyihlokwana bekuyizona beyihamba phambili. Umengameli wethuleke inkulumo ngesilo Udinuzulu iDA iqinisa umkhankaso wekhetho kanti meya yasemfolozi ihlangane nabafuyi. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli-ke zivale irandi lu-18.74 emaqhathaniswa nedola lasemelika libe u-20.39 emaqhathaniswa ne-euro libe u-23.88 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lu-$2,169.63 i-ounce kuthi olongahluziwe wona u-$85.42 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Iyaqhubeka impi yamazi phakathi kwabaqeqeshi ababili ababesebenza ndawonye okunguSteve Kompela osejoyine iGolden Arrows noRolani Mgwena weMamelodi Sundowns. uKompela emva kokunqoba komdlalo wakhe wokuqala nePolokwane City wathi abanye abaqeqeshi bancishana ngolwazi kangangokuthi-ke bafaka ama-password kuma-laptop abo. uRolani-ke naye ugadlile ngenkathi-ke eveza ukuthi-ke usazokabheka kwi-laptop yakhe ne-password yezinombolo ezine ukuthi iMaritzburg United idlala kanjani njengoba bezobhekana nayo ku-Nedbank Cup. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli-ke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe-ke asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisala kahle emakhaya. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.